Hey, yo, with your boy Am, it is what it is before it was what it was. This is Loyalty Test, brought to you by Spread Inc. Entertainment. Ngiphethe ubani ngapha? Uphethe uSibusiso mfethu. Sibusiso, right? Hayi ngiright kakhulu futhi. Ngishaphe yini ekwenza ukuthi ufune utheste i-loyalty yomuntu wakho? Ukuthi umuntu wami man recently has changed kakhulu. I don't know ukuthi kwenzakalani but it seems as if uyacheat. Uyakuchithela? Yeah, uyangichithela ngoba i-behavior yakhe ayiseka nama-excuse nje engawatholisisi kahle. Ama-excuses anjani lawo? Nokuthi mangithi ngizomlanda ukuthi ayolala kimi angitshela ukuthi anti wakhe umamncane uyabona nje. Oh, into ezinjalo nje. Yeah. Oh, okay, akasakuvakashile. Yeah, like ngazi ukuthi sekafocuse ku somebody else. Akakuphi that energy Yeah, that boyithola? energy bengiyithola before. Okay. How long have you guys been dating nomuntu wakho? Approximately 12, 13, somewhere between the two. Oh, it's been long, mos. Yeah. Niyena hlala. Yeah, sike saba together for 4 years and then kwaba nama-problems ukuthi kushona ama-parents akhe kumele ayoba responsible echarity. Oh, okay. Asimfonele ke umuntu wakho. Ngicela ungiphe inamba yakhe ne? And then mina ngizomfonela. Ngicela okay. Uthe ubani igama lomuntu wakho? Oh, igama lomuntu wami uBusi. Ubusi. Yeah. Okay, akuna stress. Oh ya Busi, khethe ngadine lana. Okay. Ngicela ungangikhulumeli ke mase ngikhuluma naye ne? Okay. Yeah. It is what it is before it was what it was. Angifuni uthazi ukuthi nginobani ne? So uzongithulela ngizokhuluma naye. Mangicela ukukhuluma naye ngizokupha iphone. Okay. Yeah. Okay. Ubusi ne? Yes. Okay. Hello. Hello njani? Ngaphila njani? Ngiyaphila, ngikhuluma noBusi. Yebo khuluma noBusi. Okay, Busi. We're speaking to M Lana from Spread Inc. Entertainment. We're running a loyalty test. Use space nesi right sokuthi ngakhuluma? Yeah, cause ngiceda ngena la endlini. Oh, okay. Nginomuntu wakho lana ngizocela ungidescribe yena ngoba ngifuna ukuchitha isikhathi sakhe. Okay, umuntu wami short Okay. and height yakhe. And then bese uchiskwapu Mhm. unamathathu. Yeah, Oh, like ezandleni, thanda namavesti. Then bangathi bathathu kancane. Oh, okay. How long have you guys been dating nomuntu wakho? This is not 2 years. 2 years njalo. Okay. What's his name? Yeah. Igama lakhe uThemba. Uthemba. Yeah. Okay, ngicela ubambe kancane ngimuphe iphone. Unenye igama? No, angimazi uThemba. Okay, ngicela ukhulume nomuntu wakhe ke ngoba athitshela noThemba. Oh, kunjani? Ngisaphila. Ngiyaphila. Hawu. Ungangichazisela ukuthi ubani uThemba? Ubani uthi yazi Nkosi yami. Like yangithi labantu nje abafona kanje nabangididile. Oh, bakudidela kuThemba. No, ngivele ngacabanga nje lelo gama lelo cause bangithole ngiphuthuma ngiceda ngena nje ngicasula nje iphone call engayazi. Manje usibusiso lo nginaye lana uyamazi? Usibusisa indoda yami. Oh. So if bakucasula Like ngawumele understand isithando sami ukuthi angeke ngizokhuluma indaba zami emntwini engingamazi nento engazange ngayijoyinela nokuyijoyinela. Oh. So which means last njengoba bengikhuluma nawe ngithi ngizokupick up wangitshela ukuthi u-anti wakho uyagula Bekegula vele. Oh. Angithi ngiyakutshela nawe ukuthi noma singamfonela bekegula serious. Okay. So Manje nje akabi ngcono. okay fine ke. Le moto le i-VW abathi i-pick upile ubani bekayidrayiva? Bekuyi-Uber. Okuyi-Uber? Yebo. Oh. So pick up wama-Uber since when u-pick up wama-Uber? Angithi u-anti wami angirequestela. Oh. Yini ngathi uyamshashaya usibusiso? Ngimshashayi. Uthe ujola noThemba.
Utojola noThemba mara uSibusiso ngapha akamazi uThemba. No, Bengisho ngithi bengi-avoida indaba yokuthi Nkosi bengi-avoid ukuthi wena uyangifonele ndangikwazi. Oh, so wena wadecide ukuthi ubiza igama ubize lakaThemba. igama lakaThemba because of ivoice ongayazi. Yebo, ngivele ngalicabanga nje futhi legama bela ifikele. Oh, Hawu uyamjolela uSibusiso. Akukho kunye la. Angimtholeli ayukhe-ke sharp ke. Khona umuntu okhona. Angithi uSibusiso naye uyakhwehlela kakhulu and mayakhwehlela iyaphuma. oh. Show uthi uyamjolela uyavuma uthi uyamjolela. Yeah, nakhona bengasinto serious yena vele sengimiyekile. Bokungasinto serious ya almost for 13 years ngapha uzongitshela ukuthi ngiyakhohlela which means almost Empedeni uyazibona na ukuthi sowenzani njalo kumele ngilale mina ngekho happy. yeah because of izinto ozenzayo ama actions akho wenzayo ama excuse oba nawo uthi mina kumele ngifile kanjani but mina ngikwenzela almost everything. Ngicela siyilungise lento lena angeke silahle. Yeah but okay asitry ukuyilungisa right now ke ungitshele kahle ukuthi ubani uThemba. uThemba ulemfana loyana. Muphi umfana loyana? Lo ngahlangana naye and then like kahle hle besikhuluma indaba zesikolo and then saye ukukhuluma indaba zesikolo kwaba okunye. Okunye kuphi? Like ngingalala naye kokuqala and then sa decide ukuthi sizame relationship. Oh, so which means wena uzala kimi uthatha imali yami uyoyidla nabo Themba and then ulale abo Themba. Don't you think ukuthi uzongigulisa or Angeke ngigulisa sithanda sami ngicela silungise lento and mina nolukhuzana besebenzisa condom. Benisebenzisa icondom. You remember ukuthi but uyakhumbula ukuthi last ungitshela ukuthi awuyanga emaphirotini you suspect ukuthi maybe kungenzeka Obviously kube uwe kanjalo because uwe kuphela engasebenzisa condom naye. Oh, uThemba usebenzisa icondom naye. Ngiyazifakela futhi baby wami. Oh, which means uThemba uya exist in your life. Mina actually 2 years. Yeah, mina ngisilima sakho. Yeah? Ngamlahla uThemba for wena. Ungalahla uThemba for mina after 2 years. Yes, Thando sami. Which means mina bengiyisilima sakho for 2 years. Bongasisilima baby ngicela tu. No man. Ngicela ukuthi sikhulume lento siyi2. Asikwazi ukuthi singayikhuluma these things siyi2. Mina I've tried by all means ukuthi ngikwenzele almost yonke into. Last recently kini bokuno funeral I have to ukuthi mina ngiyokwenza ama credit loan ukuthi ngizama ukassista wena lapho nalapho. Askisi at the end of the day udanku wakho lo ngibonga ngawo. Askisi baby. Like No askisi. Ungilingile ukuthi umuphi baby. Waskisi. Ungilingile usathane la Thando sami. Okay. Ngiyacela baby. Wena iUber ekupick uphayo if uantu wakho uyakurequestela kuba imoto eyi1 same color same registration. Uyuthemba khona. Uyuthemba lo. I mean day before yesterday yona le moto engikhuluma ngayo ngithi yiyo le abathi pick up. I've got friends mamela ngitshela ukuthi izinto azambi kahle between mina naye because ngizogcina ngixabana nawe. Yeah but manje uthi mina ke ama friends ami estradini senu bathini? Bakubheka kanjani? Abazi baby I don't think ukuthi babonile. Ifamily yakho does you know ukuthi wena Abazi ngicela ungabatsheli baby. No ngifuna ukubuza ukuthi mangabuza umalume wakho ukuthi okay angithi nawo bebakhuluma indaba zokuthi mele at least ngikhiphe that 5,000 rand ukuthi nizokhona ukuthi nigeze nenzeni and then wena decide leyo mali warifiya kuThemba. Ngeke yiye kuThemba Themba ngaze ngamnikeza imali yakho Sithando sami. Ngizoprova kanjani ukuthi ngithengele ikota kayi1. Wamthengela ikota ngemali yami. Bekuyi1 bekelambile. uThemba kanti akasebenzi uThemba lo. Angosho? uThemba lo uyasebenza. Cha uyafunda. Oh. But angithi uThemba uya Uber. Sekayafunda manje. Akusuyo ubayo usuka kahle between mina nawe ubani Slim?
Yimi Slima, thandwa sami. No, Yimi Slima kamampela. it seems as if wena wenza mina isilima. Sibusiso ufuna ukuqhubeka nalo muntu lo? Akuwenzi No, Slima. mina ngibona ngazuthi this thing ngathi yazini asizame ukuthi this thing asivele nje awuthami ngicela udrophe ifoni angisafuna ukukhuluma Hayi nalento wo, ntombazana. ithi macala. No please ngiyacela ungangifoneli Sikhulumisane ngale nto lena. ngicela udrophe le Impilo phone ba-right. awuthami hey le ntombazana yangi hey no nomntana lona rather than ukuthi ngiyaboshwa is better ukuthi ngiphume kuye. Yeah, is better ukuthi ngiphume. Ngoba kuye. yamuzwa lo muntu Ngoba- lo into ayichazayo kunini akujikisa ayale nale. Ayikho into Wamphika uThemba manje manje seyamvuma. sekayamvuma ukuthi una 2 years azwana naye. Bazohlukana noThemba, Bazohlukana ngeke bazohlukana emehlweni wakho nje kuphela. Simple because of ngumuntu ohlezi angekho ngisemsebenzini. Inkinga yileyo. Inkinga ileyo yabona. Mm. And then the way man I don't know ukuthi lo mntana Akungcono uyicede i-relationship. Sometimes kufuneka ipeace nje kuphela bona elifeni lakho. kwamampela I think Lento uthi ucubeke nomuntu okwenza so akusimpilo le. maybe khona engizomthola o deserve what Awuzomthola I've wonke tried. umuntu nomuntu. Yeah, Yeah. lona which means she was not made for ukuthi ngikhona into engayiqhubha naye akekho right. Hayi. Ithi ngivale nami so far ndathile ukuthi umuntu wakho lo kade ungamthembi akathembeki. truly speaking no akekho right. I know she's just a bitch. Hayi. It is what it is before it was what it was. Stay safe guys and love each other. Don't shit. We out.